ubani owathi imbuzi iyona eyomsebenzi nokukhuluma nedlozi hhayi inkomo yini lena esembuzini engekho enkomeni. Mesibabuza abadala mfowethu bathi inyongo, bathi inkomo yokufida abantu akuyona eyokuthetha idlozi. Ngoba sesahanjelwa zinkumbulo-ke zabantu-ke sesiye senze inkomo. Umuntu uma eshonile wayephelezelwa ngenkomo ngoba yayiba isikhumba sakhe azogoqwa ngaso ukuze afakwe egunjini. Hhayi ngoba kusuke kuzosetshenziswa inyongo yakhona. Sawubona Zi. Okay, so yebo unjani? Sawubona stage. Yebo Zi unjani? Ngi-right ngiphilile. Ngi-right ngiphilile njani? Ngingene sekuphakathi kodwa ngezwe ukuthi igxile ekuzileni ungangithi fahla kwenzela uba nami ngikhwelele nje phezulu. Umbuzo wanamhlanje uthi kungabe usiko lokugqoka izingubo zokuzila imvamisa ziba mnyama kodwa-ke abantu sebeye bagqoka amakhala ahlukene kuye ngamabandla abo. Kungabe usiko lwethu, kungabe usikompilo lwethu, kungabe yinto ekufanele iphoqeleke kuthina njengoba iphoqeleka. Yafika kanjani ize iba yethu because ku-obvious ukuthi ngey'khathi zasemandulo kwakungayona eyethu. Kungabe thina siyile generation ethi hhayi asiqhubeke nayo lento noma siyile generation equestionayo izinto ukuthi kuze kuba eyethu nje kwenzeka kanjani. Ngiyabonga. Okay. Hhayi sekuzwakala kahle. Into engayisho ukuthi ekuqaleni nje usekhona sisi. Sistenji. Ngikhona. Ngathi udlala i-radio kodwa lapho. Usekhona? Into ebengisho dadewethu okokuqala nje zona iy'ngubo nemibala yazo into yokufika. Isiko lakwantu nje bekungancitshwa lezi ngubo nje sekuzilwa ngazo. Okwesibili ngolwamuvo nendlela engi-understanda ngayo. Ngiyangibona ingathi lento yokuzila iyaxhaphazana. Okokuqala isikakhulu ebantwini abangomama. Engingakusho ngokuthi ngibona ngathi ukuzila kwangempela into ebangaphakathi komuntu enhlizweni ngoba ufumana nalomuntu ozilisiweyo eselinda usuku ayokhumula ngalenzila akhululeke. So okungangokuthi xa into isisenzeka okokuthi wena oyenzayo awusakhululekanga akuseyikona ukuzila kwangempela. Futhi nje kuyacalucalula ukuthi uvela ubonakala uqhamuka ukuthi lo kazi ufelwe ingane noba ufelwe ngumyeni. So kuyaxhaphazana ukuzila ngaleyo ndlela. Okungawukuthi okwakudala bengeke ngevusisi obeke thetha lapho ukuthi kudala kwakufakwa nje intambo engabonwa nangubani ukuthi umuntu uzilile kuba okuqinisekisa ngokuzila ngicela ubana into engaphakathi usukuzazi wena uba ixesha elinje lisuka la lisiya la ngizilile ngoba ngizilela ubani futhi ubexabise kangakanani empilweni yami lo muntu engimzilele. So inzima into yokuthi umuntu ancitshiswe ngokwesiko lomzi kuthiwe la ekhaya kuyazila ancitshiswe lezo mpahla kodwa kungasho lutho. Yikona kweminye imizi kugcina sekuvela amahlazo ukuthi hawu senze into ezikanje encipha inzilo kuba lanzilo uyincitshiswe ngumzi akayincitshiswanga nayo inhliziyo yakhe ukuthi unjani uzilile. So ngicela ubani ukuzila kwangempela nokwesintu sethu esakwantu ngokusuka enhlizweni nomuntu ngokuthanda kwakhe. So ukuzila nje akusonto kumele ibe impoqo emntwini. Indlela enga-understanda ngayo sengigawula nami ngiwahuqa ngiyadilika sisi. I'm on mute. Thank you so much Zi, siyabonga kakhulu. Nabo aba-chappies now yawudayiswa zanizothengwa £1 each. £1 chappies owodwa. Guys, yabona there's a story. This is not a joke, it's a true story. Owashonelwa umyeni wakhe kukubi benganamali.
kwathathwa indwangu yetafula wathungelwa ngayo inzila, wahlala iminyaka engasakwazi nokuyikhumula. Ngobani? Ikhunyulwa nangemali. Ehleli lapho ingane lambi akakwazi nokuyofuna amatoho ngoba ugqoke le nzila. Akekho umuntu ofuna umuntu ogqoke inzila azomgadela iy'ngane zakhe noma azomklinela kwakhe. So ezinye izinto asiyibuke ukuthi zigqilaza kangakanani. Manje abanye bethu ngempela basema-boardroom. Abantu besifazane bayadrayiva manje iy'moto zabo. Maze kuthiwe nje umuntu involved engozini yemoto, kothiwa nje indaba sekwadrayiva abafelokazi. Buka nje wenzani nemoto.